Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso, ngikwaNdlovu. Ngicela uma uqala ukuvakashela le channel, cofa subscribe, thokozele le video. Kanti umbukeli ukhalelwa ngamasonga kaSigonyela, umshayeli weloli elibandakanya engozini enyantisa igazi kuthela wayeka kuN3 emarianhill ngoLwesibili ekuseni. Ngokwesitatimende samaphoyisa, babili abantu abashonile kule nhlekelele yengozi, kodwa umnyango wezokuthutha esifundazweni uthe kulimale kanzima abahlanu. Umshayeli weloli eneminyaka engu-42 ubudala uboshiwe wasethwesa amacala okubulala ngenhloso nelokushayela budedengu. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe abantu ababili kutholakale ukuthi bashonele endaweni yesigameko, abanye balimele baphuthunyiswa esibhedlela bayokwelashwa. Uthe umsolo bekulindeleke ukuba evele enkantolo yasePantown izolo ekuseni. Kwaboshonile kule nhlekelele yengozi kukhona umnumzane Padre nengoduse yakhe unkosikazi Priyanka. Isishayamthetho esiholwa usomlomo unkosikazi noNtembeko Boy sikhiphe isitatimende sidlulisa amazwi enduduzo emndenini oshonelwe. Amaphoyisa athe kusolakala ukuthi imphunyukile umshayeli loli lashayisa ezinye izimoto. Umnyango wezokuthutha oholwa ngumnumzane Sipho Hlomoka uthe zingu-15 izimoto ezimbandakanye kule ngozi kwamanse yonke into kuN3 ngasemarianhill Thule Plaza uma ubheke ethekwini. Mbukeli, ibe izona lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Cela uveze uvo lakho kwi-comment section, ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.